Ubayeke dwala elimiyo njalo. Ubayeke Nkosi yenkazimulo. Uyakhazimula ngoba ungcwele bakho. Ugcwele wena wedwa. Uyabusa uyinkosi. Ngqongqoshe wezulu, kumkane wokumkane, Nkulunkulu wethu ongcwele. Ngalesi sikhathi nangalomzuzu siyasondela kuwe Nkulunkulu wethu. Siyasondela etafuleni lenkosi. Nkulunkulu wethu ongcwele, khuluma phezu kwey'mpilo zethu. Silalele lokhu umoya ongcwele azokusho phezu kwey'mpilo zethu. Fihla mina Nkulunkulu wethu ongcwele, kungabonakali inkosi mina, kepha Nkulunkulu wethu ongcwele alibatshazwe igama lakho. Nkulunkulu wethu ongcwele, liphi igama lakho, ubukhulu bakho nobunkulunkulu bakho. Nkulunkulu wethu ongcwele, impela Jesu, yipha Nkosi indlebe zethu ukulalela nokulalela lokhu umoya azokusho phezu kwey'mpilo zethu. Udabula ngezwi lakho, kusolekile siyathoba ukulalela njengalokhu umoya eshiwo egameni likaKristu Jesu inkosi. Amen. Hallelujah. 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 Alibonge igama lenkosi. Nkulunkulu makabusise ubukhona benu ebukhoneni bakhe. Hallelujah. Nkulunkulu makabusise ubukhona benu ebukhoneni bakhe. Hallelujah. uNkulunkulu akabusise inyawo zenu. Lithe izwi lakhe, ubusisiwe umuntu. Hallelujah. Yes, bazalwane. Ubusisiwe umuntu. Namhlanje ngifuna ukukhuluma ngokubusiseka. Hallelujah. AkuKristu Jesu. Hallelujah. Hallelujah. Namhlanje bazalwane ngifuna ubukhona bakho la uzazi ukuthi uNkulunkulu ubaluleke kangakanani. Hallelujah. Ake ngibingelele qali uNkulunkulu, ngibingelele abagcotshwa bakaNkulunkulu, baba uSikhosana nomama uSikhosana, ukuyibona uNkulunkulu akhulume kubona izwi lakhe ukuze sizohlangana namhlanje sizoba setafuleni lenkosi. uNkulunkulu ekhulumile phezu kwey'mpilo zabo, base beyalalela ukukhuluma kukaNkulunkulu. Hallelujah. Basebenza njengalokhu uNkulunkulu noma njengalokhu umoya eshilo. Hallelujah. Ngiyathanda nje lo mhlabeleli othi worship him, oh worship him. Bow down and worship him. Bow down and worship him. Bow down and worship him. Worship him. I worship him. Oh, worship him. Bow down and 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 worship him. Worship him. I worship him. Oh, worship him. Bow down and worship him. Bow down and worship him. Bow down and worship him.
Hallelujah. phezu kwalombono uNkulunkulu awubeke kulabo abagcotshiwe. Haleluya. Sizokhulekela nje phezu kwalombono. Angizukulibala-ke bazalwane ukadinwa mhlampe obungamjwayele noma obumlindele. Angizukulibala. Angithobele umndeni kaSikhosana. uNkulunkulu ebekile le nkonzo wayibeka enhlizweni yabo. Haleluya. Kwaze kwafika lolu suku ukuba sihlangane etafuleni lenkosi. Phinde ngibingelele aba-elder mgcotshwa kaNkulunkulu. Siyathoba baba. Haleluya. Usangena phakathi kwethu. uNkulunkulu nje inyawo zakho ungena phakathi kwethu kwisibusiso esikhulu nendodana ohamba nayo. uNkulunkulu akabusise ukungena kwakho. Yes bazalwane, kuphinde ngibingelele ibandla lonke likaNkulunkulu nazo zonke ihambeni ezenze le nkonzo ukuthi bazalwane ibe impumelelo. Ngibingelele bonke bazalwane abakhona kule ndawo egameni likaKristu Jesu inkosi yethu. Ngiphinde ngithobele kubafowethu esinabo la. Haleluya. Yes, ngiyabona ukuthi kuno-K ekugcineni kodwa-ke kuno-B ekuqaleni, kodwa ekugcineni kuno-K. Haleluya. Alphabet K-ke enye ama-alphabet bazalwane esihlonipha kakhulu. Praise the Lord. Haleluya. Yes, siyoyichaza ke bazalwane, siyabonga kakhulu kubagcotshwa bakaNkulunkulu. Yes, abe-BMK bazalwane, uNkulunkulu anibusise madoda kaNkulunkulu ubukhona benu la. Siyabonga kakhulu ubukhona. Ake nishaye ihlombe nitshela nje ukuthi sikhona ebukhoneni bakhe. Haleluya. Yes, sikhona. Haleluya. Sikhona. Haleluya. Babenqoba nasempini bona be Silemva hana bona babenqoba Haleluya. kaNkulunkulu nje ngingowakaSibiya Isibongo endaweni yaseBelmont bazalwane, la ngizalwa khona. Ngikhona-ke la eplasi kaJay bazalwane. uNkulunkulu-ke ungihambele bazalwane nami kwelami ihlane engangikulo, wangibiza ngomsa wakhe. Namhlanje bazalwane ngimile, ngiyakholwa, ngisindisiwe egameni likaKristu uJesu inkosi yethu yaseNazaretha. Ngihamba-ke bazalwane ngingahambi ngithukizanya ngoba ezami izono usuku nosuku uma uNkulunkulu ngibuyela kuyena, noma kuthiwa ngidlule kuphi, kodwa mangizibuyisela kuyena usuku nosuku ziyathethelelwa, ngoba lo okuyena onamandla okwenza konke, lo namandla okuthethelela izono, and nginesivumelwane naye sokuba umntwana kaNkulunkulu. Ngiyakholwa egameni likaJesu Kristu inkosi yethu yaseNazaretha bazalwane. uNkulunkulu ngibusisile, wangipha unkosikazi, wangipha abantwana. Ngiyakholwa egameni likaJesu Kristu. Ngiyambonga ukuthi-ke bazalwane kulokhu nje bazalwane uNkulunkulu akubekile namhlanje. Ngiyakholwa uNkulunkulu ukuthi kuzokwenza umehluko empilweni yakho. Cela sihlale ezweni kuthiwe-ke la nesikhathi esincane sokuma la, akunasikhathi esiningi bazalwane. Ngicela ukuthi nje ngisho lokho bese kuyadeda. Ake sibheke lapha kumaHubo, incwadi yamaHubo. Haleluya. Haleluya. Lapha ngicela nje sibheke laphana kuvesi amaHubo uchapter 1. Yes, uchapter 1. Haleluya. amaHubo uchapter 1. Yes, amaHubo chapter 1. Asibheke nje kuvesi 1, 2, 3 bese ke siyakhuleka lapho. Amen. Praise the Lord. Haleluya bazalwane. Ngicela ungangifundela. Haleluya. Siyafunda incwadi yamaHubo chapter 1. Sizoqala kuvesi 1. Ihloko sithi indlela yabalungileyo nendlela yababi. Verse 1.
Ubusisiwe umuntu ongahambi ngeziluleko zababi, ongemi endleleni yezoni, ongahlali enkondleni yabakolodayo, kepha okuthokoza kwakhe kusemthethweni kaJehova, ozindla ngomthetho wakhe imini nobusuku. Unjengomuthi otshaliwe ngasemfuleni yamanzi, otshela isithelo sawo ngesikhathi sawo, oqabunga lawo lingabuni nakho konke akwenzayo uyakuba nenhlanhla kukho. Haleluya. Liphilile Nkosi izwi lakho. Kudala ngalo kungekho kube khona. Siyalamukela ngokukholwa egameni likaKristu Jesu Nkosi. Amen. Amen. Haleluya. Haleluya. Ngithanda ke bazalwane nje ukukhuluma ngalezi zinto zibe mbili. Haleluya. Haleluya. Umuntu obusisiwe nomuntu ongeke abusiseke. Haleluya. Haleluya. Jesus. Haleluya. Haleluya. Into yakhe noma ingayinhle kodwa nje kushode ukuthi akabusisekile. Haleluya. Ya into yakhe nje iba nayo i-excitement yamanje yokujabula, but suddenly it's finished. Haleluya. Haleluya. Uyabona ukuthi sijabule kamnandi, sidumise kamnandi, sithandaze kamnandi, shumayele kamnandi, kodwa shumayele into ephela. Singashumayeli into ezohamba nomuntu, imgcino ohambweni lwakhe. Haleluya. Haleluya. Yes, bazalwane. Yabona lento eyenzekayo ukuthi and uma ngabe sisenda wonke ibe khona ibonakale i-life ukuthi iyenzeka ikhona, but once esihlukana la ivele ingamsabi khona kade ayikaze ibe khona. Jesus. Haleluya. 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 Sishumana ivangeli elithi bazalwane ubusisiwe umuntu. Haleluya. Bazalwane, ngoba enye yezinto bazale ukuthi sithi siqale kahle ngoba nasensimini kwaqala kahle, Jesus. kodwa kwase kufika sithi siluleka. Haleluya. uNkulunkulu angazange asikhulume ngaso, kwafika omunye umuntu onjani ozoluleka. Haleluya. uNkulunkulu ekhulume kahle nomuntu. Hayi bazalwane, emnike kahle ibazalwane instruction noma emnike kahle umyalo. Kwafika omunye umuntu nesiluleko phezu kwento ekhona, kwafika lento engekho kwangathi khona. Jesus. Haleluya. Ubusisiwe umuntu ongahambi ngeyiluleko Haleluya. Haleluya. zababi. Jesus. Ukuba kasikhosana. Haleluya. Haleluya. Isibuso besingekho. Noma kuthiwa bashadile, noma kuthiwa umshado wabo usulo 30 years, kodwa bekusele sihlangane kanje ukuba ukuthokoza kwabo, Nkosi yami, ukuba ukuthokoza kwabo akukho emthethweni kaJehova. Ngaba sikho la. Haleluya. Bengeke ibe khona le nkonzo. La kule nkonzo bazane kuba into eziningi ukuze kuhlanganwe kanje. Besiyeke sizohlangana ukuba ukuthokoza kwabo akukho emthethweni kaJehova. Lethi bazalwane umuntu ongahambi ngeziluleko. Haleluya. Jesus. Ubusise umuntu Yeah. ongahambi ngeziluleko zabantu. Haleluya. Kodwa ukuthokoza kwakhe kusemthethweni kaJehova. Haleluya. Selithike izwi kasikhosana. And uma ngiqhubeka. Haleluya. Haleluya. Uma ngiqhubeka uhamba njengokusho kaNkulunkulu, kodwa ningahambi njengokusho uthi ngizoba njengesihlahla esitshalwe ngasefuleni oqabuka naso elingabuni. Jesus. Haleluya. Haleluya. Oqabuka naselibazane elingabuni. Haleluya. Haleluya. Jesus. Ngizoba njengesihlahla. Haleluya. Uma ukuthokoza kwenu kusemthethweni kaJehova. Jesus. Ngabe mhlawumbe nihambile ukuba anibusisiwe bese sihlangane la.
sizothi uNkulunkulu siyabonga Hallelujah. ukuthi uhambe nabo ingoba ukuthokoza kwenu kusemthethweni kaJehova ngabe nile komzala nayo kobaba omncane nathi akasambe siyabonga ekhaya ukuthi hey na umshado uyaqhubeka kade sihlezi nabantwana sidlule emzibeni inkosi kodwa ngoba ukuthokoza kwenu kusemthethweni kaJehova Hallelujah. kwenza ukuthi sihlangane kahle Jesus. Hallelujah. wathi uEva ezwe kahle ukuthi ushilo uNkulunkulu kodwa kwafika umeluleki Jesu bazalwane Hallelujah. kwafika umunye umeluleki ozomluleka ngokuthi hey lalela haleluya kufika umunye umeluleki ngizothi mntaka baba awukukaphele haleluya uhambo lwakho ukuthi uhamba nobani uyazi abanye abazalwane kade behamba kahle noNkulunkulu kodwa kwafika beluleki abezobaluleka iziluleko ezimpi bamtshela ukuthi hey njengoba lokhu ukhipha ishume esontweni njena Hallelujah. bathi hey njengoba lokhu ukhipha ishume enkonzweni nje namfuthi siyambona akubuka imoto ahamba ngayo namfundisi abasuthe wagqokayo akuwona walawa phesheya kwezilwandle kufika umeluleki ukhipha kweshumi azobiyeka izinto efanele uhlale noNkulunkulu enjani lena ukuthokoza kwakho okusemthethweni kaJehova athi yeke Hallelujah. usise umuntu ongahambi ngesiluleko Hallelujah. sababi Hallelujah. kufika umeluleki haleluya Hallelujah. namhlanje imali yakho uzidlela wena udle nekaNkulunkulu phambi kwakho uNkulunkulu ebuka nawe uyihle uthi hey bakululeka bathi hey abafundisi bacebile basala emhlanga hayi basala kuphi bayakululeka bathi hey yeke lento oyenzayo lena ukuthokoza kwakho okusemthethweni kaJehova namhlanje swayeka Jesus. Hallelujah. uma ngabe efonela umfundisi wakhe uma ngabe sefonile phone ubabhucika kathi wathi babhucika kathi amen baba ukuthula mfundisi ngiyabingelela haleluya namhlanje meboze namhlanje mefonela haleluya uma ayibabhuciko efonela ubani uyise enkosini ngoba ziyafika iluleko zababi usathana athi lento eyenzayo lento yakho lokuthi lokuqhubeka enganakho uyahlupheka awunalutho nje uyamkhoza uNkulunkulu umsebenzi nje awushadile ekululeka ubusisi umuntu ongahambi ngeyiluleko zababi ngoba iluleko zababi sizokukhipha kulento yakho yokuhlala kuJesu Hallelujah. Jesus. uthi baba ungasebenzi uthi ungashadile uthi uphume ekhaya haleluya uthi ungasebenzi uphume ekhaya kodwa kuene nje vele kunohluku ukuphuma kwakho kungafani nokuphuma kwabantu abasebenzayo isizathu sokuthi utshalwe ngasemfuleni iqhamuka lakho noma ungasebenzi akubonakala ukuthi awusebenzi akubonakala ukuthi hey wena lana noma uphume ekhaya akusabonakala ukuthi wena la ene wini umfelokazi akubonakala umfelokazi bakho ngoba utshaliwe ngasemfuleni lapha emfuleni ziyenzeka izinto ayibonakali akukweswela ngasemfuleni umfelokazi awuyena umfelokazi akukho kweswela laphana uyintandane akubonakali ngasemfuleni ngoba ngasemfuleni Hallelujah. Hallelujah. Jesus. Hallelujah. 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 Uthi phambi kwey'ngane zakho uthi umbizi baba mhla usafika usahleli ngasemfuleni uthi umyeni wakho mawubiza uthi mawumbisa uthi sikhosana namhlanje ayibonge baba ngicela ukuhlale kancane haleluya kodwa ngoba sekufika babi sekufika babi ethi hey haleluya
indoda iyasethwa wena iyayisa le ndoda sebutshela indoda yakhe yakuyisa yedwa indoda injani bazalwane iyasethwa isethe sefika umeluleki kodwa uNkulunkulu kade nihleli niselebrate all 4 years lwangaphethe nihleli kahle kukuhle ngasemfuleni afika usathane akususe ngasemfuleni akise engathi uthi lapho kusethe kanti ukusogwadule ukuyisa ngasemfuleni uthi indoda yakho ibisa uma uyibisa wathemba. Hallelujah. Awuzwa inkade kumemeza awuzwa yini kade kumemeza Hallelujah. ubusise umuntu bazalwane ongahambi ngeluleko zababi. Hallelujah. Hey, wawungathi ungevu7 enkonzweni wawungathi ungevukhuthele enkonzweni sasazi ukuthi indumisa ibe kankani sizokuzwa ngisho wedwa upopoloza samele washada hey usayingena yonto hey ubusise umuntu. Hallelujah. Jesus. Ongahambi ngeluleko zababi Awu Jesu. kodwa kuthokoza kwakhe. Jehovah. Hallelujah. Oh hallelujah. Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Indoda iyasethwa wena isethe indoda. Hallelujah. Hey kanya indoda uyisusi uNkulunkulu uyibambile indoda yeso uNkulunkulu unjani ene uyibambe ngesandla esinamandla uyibambele ngasemfuleni uyibambele ngasemfuleni ukuthi indoda ayithibone ukuthi hayi imithi yabheka kahle imithi yabheka unkosikazi wami nje ngathi ngimthathe hey mhla ethatha uqobezela ubuke kunamahips unayokita athi bese kubheka usiyale esebona isishwapha esebona usubaqakile. Haleluya. Kodwa ngasemfuleni madoda ene ukuthi manje ngasemfuleni noma kubhekile hayi madoda uthi konke kuhamba kahle ngabekela athi konke kuhamba kahle bekubheka lento abantu abayibonayo ngawe bekuthi usugugile usuyisalukwazi yena akayiboni uthi ibona amazulu evulekile ubanjwe ngasemfuleni. Hallelujah. Izulu libambile lokho mbona ikhona kana akwezi ngoba ekwasikwenza ubusise umuntu haleluya bazalwane ongahambi ngeluleko zababi kodwa ukuthokoza kwakhe kusemthethweni kaJehova. Haleluya. Hey ngizothi bazalwane namhlanje sizothi we are here to rejoice in the Lord. Lasothokoza emthethweni wakhe sizothokoza izinto besingayithokoza ngazo siyeke zonke kodwa sizothokoza ngomthetho wakhe. Hallelujah. Athi ababheka phezulu laba ababheka kuye athi ubuso babo bakhanya. Hallelujah. Laba ababheka kuye those who gaze unto him their face they were like hallelujah ubuso babo bakhanya. Hallelujah. Jesus. Hallelujah. Hallelujah. So namhlanje mntaka baba hlabali ngasemfuleni. Hallelujah. Ngasuka ngasemfuleni ngomsuso omuhle ngana unjani wasithathi iluleko noma sewuzwe ukuphendula ukuthi ngiphendule sawuzwe ukuthi wonke amazwi esitha siyanya sithi mtshele wena mtshele waqala wena nje ngakusiza kabi uzomtshela basakho. Hallelujah. Okala ngasiza wena ngafika ukuthi nokuthi okala ngafika uhamba ngenyawo namhlanje uswekile osa hey lalela ubusi umuntu ongahambi ngesidule ngoba ababi bazokususa emthethweni kaJehova ubusise umuntu ongahambi Eluleko zababi. Hallelujah. ngeluleko sababi. Jesus. Hallelujah. Manje konakele mndeni yethu wasalwa akoniwe yini iluleko thina sifundisa kahle la ekhaya sithi akwenziwe ukuthi kufika omunye ngaphandle athi yenza wena ungasuka semfuleni ukuthokoza kwakho thokoza uzwe ukuthi uNkulunkulu la emfuleni uNkulunkulu noma kungenzeka amanzi akathaphelile
mhlawumbe ngezeka amanzi aphela amanzi ngasemfuleni uthi uyabheka amanzi hayi amanzi awekho engathi awekho lalela noma engaphela hlala ngasemfuleni azobuya amanzi noma engaphela namhlanje kodwa amanzi azobuya. Hallelujah. Jesus. Labantwana fundisi uNkulunkulu engipha bona fike begonene lo emgodile nkosikazi wakhe begonene busise umuntu ngoba mhlabe kululeka ababi bayokutshela ukuthi hey uyoguga nini. Mhlabe kululeka ababi bayothi kuwena hey useyinsizwa wena bathi hey uyoguga nini. Haleluya. Kusho ukuthi uhleli emthethweni kaJehova. Umthetho kaJehova uthi kuwe hayi bazalwane noma kuyenyuka noma kuyehlela ngizobabhelela. Haleluya. Indoda yoshiyise nonina inamathele kumnikayo. Kusho ukuthi unamathela awuqebuleki. Bathi uyo please call me. Bakusendele inhliziyo ezibovu. Mhlabe kululeka ababi. Yebo uyofumbeka inhliziyo. Haleluya. Uthi uyabheka khamkenye elokhithi nyakaza. Haleluya. Ithi ngifuna wena. Ithi ngomele wena. Hey, mhlabe kululeka. Awuthi uyoguga nini? Uthole nonkosikazi, umthwele. Hey, ubusise umuntu ongahambi. Hallelujah. Yabona mhlange ngithatha unkosikazi ngaqale ngambuka phansi ngambuka phezulu ngase ngiqeda ngokuthi uma seyisalukwazi ngabona ukuthi uzoba kanje ngase ngithi okay hayi Nkosi yami uma seyisalukwazi uzoba nje ngase ngithi okay ngoba ubusalukwazi bakhe buyangenelisa ngiyamthatha. Imchiliba yakhe, impimpi yakhe, yona yonke into yakhe, kwafika la khona ngathi angithathe lo engene la kusuka eqaleni kuze bese siphethwe ngoba akufuneki ukushintsha uma sekuphathe nendawo sephathe siyashintsha izinto. Obusise umuntu. Hallelujah. Okuhabi keleleko sababi. Hallelujah. Hallelujah masala. Hallelujah sala. Hallelujah. Namhlanje manje uNkulunkulu insizwa yoyihlaza kanjani indlela yayo ngokuqaphela. Hallelujah. Uthi uyinsizwa uzwe ukuthi iyazizwa inuleko kodwa umthetho kaJehova uphila kimi. Hallelujah. Hayi bazalwane ungeza ngihlale noma ngasaboni lutho noma ngasekho ithemba noma kuthiwa kunalutho kodwa umthetho kaJehova iwona ongibambile ngihleli hayi bazalwane ngihleli la ngilinde yena ukuthi kuze kushwaye ukuthi suka la hambe lapha hasuka la nangu umuntu ngihlele emthethweni wakhe. Hallelujah. Hallelujah. Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Ngoba nalento yomlokhu usifunela uNkulunkulu unjani ungashongo lutho lento lokuhamba usifunela uNkulunkulu unjani ungashongo lutho uNkulunkulu usifunela wena ngawakho amehlo usifunela lento ifuna wena. Hallelujah. Hallelujah. Futhi amehlo akho futhi awuphinda kutshele wona athi lento wayifuna ayikho right akusiyona. Usomza nje Nkosi yami hayi shuthi Nkosi yami nami ngiyabona nje hayi shuthi ubaba kusilona ubaba. Hallelujah. Ukuthi uma uzofuna
uqale uye kuNkulunkulu uthi Nkosi ngiphamehlo njengo-Isaka mhla eyofuna uRebecca mhla eyofuna unkosikazi lithi izwi ingilosi yahamba phambili ngoba wathi uAbraham wathi ngiyakufungisa ngithi wenza ukuthuma ngiyakufungisa ukuthi unkosikazi umntanthatha mthathe kodwa mthathe endlini yakhe ungamthatheli la kuleli zwe engilokuzeke kodwa ene uthi kefu Hallelujah. lithi izwi ingilosi yahamba phambili abakhongi befuna bona unkosikazi wathi uNkulunkulu uthi umkhongi wathi besefika semfuna wathi Nkosi ngibonise wena ngazi ngizombona nga kodwa uNkulunkulu wamnika isiboniso ukuthi lowo oyophusa wena amanzi abesephusa amakamela akho uyena angizothi bazana namhlanje ubusi umuntu olulekwayo abeseyahamba ngeluleko aluleka ngazo kuphi enkonzweni emthethweni kaJehova okuthokoza kwakhe lithi uzoba njengesihlahla esitshalwe ngasemfuleni esikhosana noma ngawugwadule kule season noma ngasebusika futhi ubone ukuthi udwe waphuma ekuseni uyavuka ekuseni isinkwa sikho awazi uthini noma kunganzima kanjani noma kunganjani kodwa ngizothi ngasemfuleni la ukhona hayi bazalwane uthe uJesu yena wathi lowo ongasemfuleni uthi oqabula kanjani elingaboni uyazi manje ungathi ubonile ungathi namhlanje into mayenzeki hayi awunalutho Hallelujah. Sale kusikeni kwakho nometho ukuthi manje uzwa isimo sinjani uzwa ungenani kodwa ngizothi hlala ubusiwe umuntu ngoba abalulekwayo haleluya umbonayo ukuthi inuleko ukuthokoza kwakhe akusekho emthethweni kaJehova uyaphambana nezwi kaNkulunkulu umuntu uma ngabe sephumile sekufike inuleko ezintule waluleko Hallelujah. bakululeka eneko TikTok bakutshela ukuthi hey woniyeke lento haleluya lento yakho yokuthandaza kakhulu njalo uyathandaza njalo uluntu yakho phatha uyadumisa uyathandaza iyeke lento abanye siyabazi ukuthi kade bempile enkosini behlele emkholweni bakhe kade bedumisa kade bethandaza kade bekwenza kodwa namhlanje basala kufike la khona sefika umeluleki oluleka ukuthi hey lento ayenzayo vele uhlupheka nathi kusiza ngani yeka le hlala phansi awuhlale umuntu awuthethela abanye awuhlale emuva ubusisiwe umuntu ongahambi Hallelujah. Jesus. isiluleko sababi Yeah. kodwa ukuthokoza kwakhe Semthethweni kaJehova. Hallelujah. aliphakama ibandla liphakama liphakanyisiwe ezulwini yebo yebo liphakama othi uNkulunkulu sicela ukuba ngasempoleni uma ekhona othi phakathi kwethu
bazalwane enengcwele izeluleko zababi kodwa namhlanje ngiyazibuyisela Nkosi emthethweni wakho uma ekhona othi Nkosi bese ngiphumile emthethweni kaJehova engukuthokoza kwami bese ngiyithokoza ngeluleko zababi kodwa Nkosi namhlanje ngithi Nkosi kale nkonzo ngiyazibuyisela umfundisi ngaphambi kwakhe akhuleke ngithi uNkulunkulu ngicela baba uze ngaphambi uzokhuleka haleluya Yesu uma ekhona othi uNkulunkulu ngicela ube semthethweni wakho Jehova ngoba ngingaphandle komthetho wakho ukuthokoza kwami kungaphandle komthetho kaJehova uNkulunkulu ngicela uba ngasemfuleni ngicela uba nqabuka lami elingabuniyo uNkulunkulu ngizothi umshado wami uyabuna kodwa Nkosi ngicela ukubuyisela ngasemfuleni ngoba Nkosi ukuthokoza kwami Nkosi ungaphandle komthetho wakho abathi Jesu namhlanje impilo yami ngiyinike yebo lipha Singakathandaza umfundisi eShumayeli khona inkampani engangisebenza kuyona sebenze 27 years le nkampani binomsebenzi ekuthiwa rework amanye amagama ama-panel noma elimele ngoba esengaphakathi enkampanini bebuyela kwi-rework ayefika kukhona mina supervisor yami nesisebenza nabo sifike ke silungisela umadenti amancane nezicresh ezincane siphinde futhi iphindele kwi-production ngenkathi siya kwi-production izohamba ifike la ipendwa khona ngeke uphinde uyibone ukuthi le nto ikuyakadlula kwa rework khona bezidlula nje zidlule zi-right zi-fine zidlule zizofinyelela kwi-production singazange ithintwe lutho ngizothi namhlanje ngithi rework in your life ukuze uNkulunkulu asebenze ngawe ukuze uphumele kwi-production ukuze wena uzuyodayisa ngena kwi-rework abantu abaningi namhlanje bayisaba le ndaba ye-rework nele rework ikhona beyifuna ukudlula kodwa ngenxa ukuthi kwakuno-inspector bakhona abeyigadile ukuthi idlula i-right yini bebeyibuyisa leceleni noma isidlulile noma isingaphambili bayibuyise iye lapha nekwa-rework sifike siyisebenze asivala amehlo ziningi izinto zakho uNkulunkulu ngabe sekusizile kuzona kodwa inkinga yakho awufuni ukuba rework return asivala amehlo khona yini ubuze umfundisi wathi ukhona yini phambi sakho la ukhona phakamisa isandla lapha khona ungambheki omunye rework bheka wakho umsebenzi manje bheka wakho umsebenzi uNkulunkulu ufuna ukusiza ufuna ukubuyisela emuva bese uqala phansi qhubeka nendlela yakho siyambonga uNkulunkulu mayengekho bakhona abantu ezinye izinto zabo bazenza zingezeki kumile uyathandaza impela ukwenza konke kodwa kumile ngicela labo baphambi isandla sakho awenzeli mina uzenzela wena oh my Jesus ufuna into zakho zilungu buyela kuNkulunkulu uyayibuyisela sengiyathandaza oh Jesus babona amandla onke siyabonga izwi lakho linamandla liphilile liyadala liyasiphula liyatshala liyamilisa kube nezithelo uNkulunkulu engcwele namanje ukhulume kahle ngencebe yakho siyabonga uNkulunkulu namandla onke uba semanzini uNkulunkulu namandla onke ukuze sithele ithelo babona amandla onke siyabona kule nkonzo ukuthi izithelo zokuqhubeka siyaphambili siyazibona egameni kaJesu siyabonga nabo bonke abakule ndawo
uthi Nkosi kunezinga la uzosibeka khona masuka la ngeke sisafana nakuqala ngenxa yezwi lakho nangenxa yentshumayelo nangenxa yamazwi avela kuwe ayizwi lakho ngoba liphilile linamandla liyasika yakodwa izombili. Siyabonga nangalo mlilo siphethe kuwo. Siyakhulekela Nkosi, siqhubeke njalo. Ibandla lithi amen.